uNkulunkulu akakulonde kubusise. Igama kuPastor Winning. Kuhlale kuthokozisa ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe sibheke udaba lwamaphupho. Okubalulekile nokufanele ukuthi uqinisekise ukuthi inamba uyisenze kuphela. Kusongola ekuseni ya 5 ntambama kuphela. Nakhona kube ukuthi ama calls, not WhatsApp, not ama SMSs. Yeah. Sibheka la 500 is at 505 gang uthi uphupha umuntu wakho ekunika ingane kodwa alinayo in real life chazani mfuni so mfowethu 505 gang ngiyabingelelwa noma kuyacelwa ukhuluma engathi ukhuluma ne-automated machine, but make sure ukuthi you start with greeting first or uyacela ke at least ayenze God. So uphupha unikezwe ingane asik uphupha unikezwe ingane noma ubani ongaphiwa ingane ngicathi kuba into eyodwa. Number 1 uma uphupha umuntu wakho kungaba uPaul mhlawumbe kunikeza ingane ngoba kungasho ukuthi kungenzeka unaso isifiso ukuthi ibe nengane, unaso isifiso mhlawumbe sokukuzalela ingane futhi usekulungele ukuthi engakupha ingane, yabo, nibe nengane niqala umndeni, yabo. 2 ngokujwayelekile uma uphupha umuntu wakho kuPaul mhlawumbe kunikeza ingane lusengasho ukuthi kungenzeka lo muntu vele usekhulelwe noma kuzokhulelwa bese kuzalela ingane waduze. Number 3 kwesinye isikhathi ke uma uphupha umuntu wakho kuPaul mhlawumbe kunikeza ingane, lokho kungasho ukuthi uma ngukuthi kade nixabene kade ningaboni ngasolinye kade niphambene kungenzeka lo muntu unako kuyisola futhi ufuna nilungise inkinga, nixazulule inkinga zenu, nivuselele uthando, nakhe uzwano kanye nobumbano ukuze libe nobudlelwano benu obuhle nokuqhubekela phambili. Number 4 kodwa kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu wakho kube uPaul ubuma ekunikeza ingane ngoba lungafika lolu khomba ukuthi empeleni kumele usuke umthole imkhuleke namandla noma uthola usizo lwabelaphi ngoba kungenzeka kade unikezwa into esilwane ezoba ke ingane yakho ihambe kuhluphe. Bizwa ke nge-spiritual child ngesingisi kanti baye bathi ke isilwane ngesizulu. So kuyenzeka ungaphupha umuntu wakho or umuntu omaziyo kunikeza ingane kanti kulento eyidimoni abakupha yona abakunameka ngayo ekumoya omubo oyisilwane, yabo. So kuyenzeka nalokho. So seba kakhulu besibheka la uphupho unikezwa ingane umuntu othandana naye kodwa kuyafana vele noma ngabunikezwa omunye umuntu ongathandana naye kusengakhomba isilwane, yabo. Kwesinye isikhathi siyabonga. Be blessed.